abafiswa kuba bonke abantu engibaziyo lengezwe ngendaba akekho umuntu obekhululwa kahle ngaye njengoba kwethelisa umntwana wakaphindanga obehlonipha igama lakhe bayatshontsha behlisa ngemlenze hayi bo wabamuzwa yini ngifuna ungitshela ubafunzile kwenzeni yena yedwa umntwana wakaphindanga manje inhliziyo yami ithi ngiyayibongela inkonzo yomama uma kufana bekuyinyanga yakhe thina sibheke shini inyanga yami uSeptember nyanga yami yokuzala eduze hayi lo Jesu ngisa 82 years yikho nami ngithe hayibo angiseshilo ngizothi ngiyabonga mama mamthukulu awuphuma ingoma usikhuphula siseshilo wasukuma mama bami baphula into bashinta abayifunayo ngoba zikho emhlabeni igama
kakhulu egameni likaJesu. Jesus. Hallelujah. Siseshilo bazalwane. Siseshilo mawethu, siseshilo. La isikhuphukela khona sonke. Sizobonga. Abanye bafike behambaze. Abanakho abangabonga ngakho. Kodwa mawethu yasinika assurance namhlanje ukuthi kodwa uma sesehla khona sokuhla nakho. Njengoba sila wonke umuntu unayo lento athi mayibuyele emuva azofike athi lokho ngakutholeshile. Siyabonga mawethu. Impela ngoma wethu. Uma usukumile siyazi ukuthi la uhlala khona phansi indlela esifike siyiyo iyaguqula usukhulumile. Siyaqeda bazalwane njengamanje nje salela ungabishop nobaba. Bese indabeni beyasisinyabothi isibusiso ngomculo emaka bishop. Bese abaholi beDWB balethe izipho bese sisavala. Sesiqedile bazalwane. Njengamanje ngiyacela ngokukhulu ukuyithoba. Sobomisa umawethu. Our first lady. Bishop, Mrs. N.A. Gumede, Zitha, Bele Made, onxelisa South Africa yonke, awele leSwazini, nakhona afika anxelise. Kune message yakhe ke ngithandayo, ethi nje umuntu wesifazane akahambele phezulu. Isimo sithi hambela phansi, hambela phezulu. Hallelujah. Abafundisi bami egameni lenkosi omama babefundisi abantu abasha bashayela insimbi worship team. Ngiyabingelela bazalwane egameni lenkosi. Mama Ngweni ngiyabingelela ngisekhaya ke la. Bazalwane angifisi ukuchitha isikhathi kodwa ngicela nje
ukubingelela abazalwane bese ngiyabhabhayisa futhi ngezwe esizothola kwiZaga chapter 17 uverse 20. Ayibonge inkosi. iZaga chapter 17 uverse 20 ofundeka kanje. Uthi onenhliziyo ephambeneyo akafumani okuhle. Nonolimi olisigwegwe uwela engozini. Ayibonge inkosi. Kusho ukuthi lento yelimi nenhliziyo kuyahambisana. Ngoba kusho ukuthi okukhipha ngomlomo kusuke kungaphakathi kwenhliziyweni. So ke lithi izwi lenkosi onenhliziyo embi awunakuthola okuhle. Ngoba iso lakho vele alibuki kahle. Ayibonge inkosi. So ukwazi ke bese uthola okuhle. Futhi awukwazi uma ungabuki kahle bese ukhuluma okuhle. Ayibonge inkosi. So ukukhulumayo vele uyabhidlisa. Vele okukhulumayo ukhulumele ekhoneni. Ayibonge inkosi. Ngoba ulimi lakho luyisigwegwe ngeke ume nje la. Ume nje la. Open liso. Usho lokho okushoyo uzokusho emakhoneni. Ayibonge inkosi. Adesho la uma ngobese ukuthi babe behlekisa ngaye. Bethi kodwa lothi uzomthatha babe ngama labasho. Babeshe emaceleni. Futhi ushilo ukuthi ngokusho thini. Noma ngabe ingekho lapho kodwa nami uyangibala. Ayibonge inkosi. Manje ke kufanele silungiseke ulimi sisenkonzweni yomama abantu besifazane. Angifuni nanokuthi ngathi ngikhuluma nomama abashadile. Khona lento ekazi ukuthi uma umama ushadile ungcono. Yabona bengathi umama. Hayi sinama single parent la ngomama. Sekufanele bashonele. Abasesibo mama. Sinama single parent aphethe imndeni. Ayibonge inkosi. Abasesibo mama. Sinama single parent osebephenduke baba womama emakhaya. Ngenxa yokuthi abazali ade bakuthaka noma basekho. Sebekubambile umuzi athi umuzi manje omama. Manje ke indaba bese sibangcono thina kunalokho. Sinomama bama widow obaba sebesenkosini. Usungqo? Abanye nje bashiyo baba sikhona la. Sithi sihamba nabo nje ungamboni uphelela ke. Usungqono? Ngoba wena usahamba naye nje uma msokhula desho. Etho wakho usahamba naye uzala. Ayibonge inkosi. Asikufunde ukuthi kuba umama. Umama ushadile awushadile uyiwidow uyisingile. Uma warobheka endleleni uyisingle parent go proud. Umama une responsibility yokukhulisa. Une responsibility yokuphatha ikhaya. Une responsibility yokukhulisa izingane. Ayibonge inkosi. Kodwa konke ke lokho ngishoyo bazalwane ngeke kwenzeke uma ulimi lwakho luyisigwegwe. Sesithe umama upowerful kangaka ngeke kwenzeke. Futhi nje ayina nokuthi lo mama kuphela. Uma wenza research ithi umuntu besifazane ngakhuluma 20 words a day. Athini lawo magama? Athini? Wonke positive, wonke yakhe, wonke abeka la ukuthi don't worry next time it should be okay. Noma uthi hey nyama wathi wenza azoka bafo. Ayibonge inkosi. So izwi lenkosi liyasifundisa sithi nje onolimo lwisigwegwe usengozini. Yazi ukuthi i-end result yakho ngeke kube kuhle. Ungaba kuhle usawakha amagroupunyana yabona usho ukuthi kungathi kuhle bangunge. Bangunge. So hayi masizwa ngayo impela yini. Izwi lenkosi lithi onesigwegwe kodwa isiphetho sakhe ubasengozini. Uthi inhliziyo yakhe ayinaka ukuthola okuhle. You cannot achieve into ongayisebenzelanga. Ayibonge inkosi. So ke siwa abantu besifazane. Ngiyafisa ukuthi sazi ukuthi umuntu wesifazane kufanele ube strong for izimo. Kodwa ungakuphambanisi ku strong attitude negative. Sometimes abanye abantu baba ne-attitude negative. Athi ngistrong mina. Yabatshela nje. Yabona mina nje nginanake emhla. I-attitude le. Akusikho ukuba strong. Kufanele umuntu wesifazane ube strong. Umele izinto, umele izimo, ubhekane nazo. Ungabuma kodwa ufika emzini. Osingeke ngidlala uma mezala lalela kuyogcina ngalabo makoti abaphambili hayi mina.
ngoba ngiyamtshela mina ngeke ngidlale yena ayibonge inkosi sonke bazalwana sikufundeni siwo mama ukuthi sinendawo ende esidlalayo kufanele nje umama ubambe wami ukuthi wena uyithi baggage uthi ungafaka amanzi ashisayo kuphume enye into ngoba libuza into yamanzi abandayo liphuma kanjani so kusho ukuthi sizongena emoyeni ngisesishisayo singene si-proud siwokhathole njengoba besho ungabi nje umzalo wethu besenkingeni bese uloku hayi wokuthola baze babuza ukuthi benizwe kahle uthi impela ngoba uhamba esibweni isimo phela sesikhashana bazalwane ukuthi nje uthi walk through the park uyophumela ngalo ayibonge inkosi so kufanele ube umama strong ayo ne-attitude ungaconfuse nokuba ne-attitude muke waqala wathi ngizobatshela ngeke ngidlale bona ususenkingeni awusesiye kumama lokhu ukhulunywa ngayo usuya kulokuthuna esigwebo ngoba ukukhuluma kwakhe akwakhe ayibonge inkosi so-ke ungangeni ezimweni bese uyazibilika sifuna ukubona uphumela ngale njenge-T-bag enjoya kahle lapho selimnandini semazi ashisayo abilayo so nathi siyabantu besifazane siyadlula kulezo zimo kodwa isuke ingasiqedi kusuke ngokwesikhashana ayibonge inkosi okuwukuthi qhubeka ukwazi ukuthi uhambe ungabi engathi sekuphelile uNkulunkulu nje ngandlela sinike ngayo amandla bazalwane akupheli nje kusafika isikhathi sokudlula akupheli kufanele sihlale kuye simthemba njalo ngezikhathi zonke ezintweni zonke sikufunde nokubalansisa singabi holy kakhulu sibe holy kakhulu sibe spiritual bese siyahluleka ukuphila impilo emnyama asihlali phela la ngo5 nje singene emotweni nobani uyakweyakhe manje ngeke lokuhleza ungabi holy kakhulu bespiritual bese sihluleka ukubalansisa ngoba izothi mase ifika zikunethe bese uNkulunkulu akekho kanti umhlaba phela ukhona lapho ukulindile awuyindawo sokufunda umuntu besifazana ukubalansisa ukuthi okay Nkosi ngiza kuwe siyakhuphuka siyashila siyobeka izinto zethu sibuya phansi siyasebenza ubuya phansi uyadiscipline ingane akukho right ngeke ufike ndawo makunje ngeke lokuthi nje baby adlala ngawo no sikhona leso sikhathi sokuthi face umhlaba ukuze ukwazi ukuthi uqhubeke uphile ukuthi ukhonze inkosi kodwa imeya dimila ithi sinike indawo yini le akusemhlaba angithi umhlaba out there ukuthi usho njalo udinga lokho sidinga amanzi esontweni umhlaba out there kufanele usinike ayibonge inkosi so sifunda ukubalansisa abazalwane singabe sesilokhu sibasemkhulekweni awusasebenzi awusavuki hayi wangithatha phela wangithatha akangondli kulolu suku nalesi sikhathi sanamhlanje ufuna ubaba nje wena ukuthi avuke kuseni usale ube umedem nje isiZulu hayi nyakaza nje nawe umuntu wesifazane ibonakala ukuthi hayi wabayeka abanye impela wathatha lolu mehluko kuyabonakala uthi nje kwenye makuphela inyanga iqhuba ithola athi bethu ethilini hayi uthi hayi baba khuleka swipe ungene nje ungangeni ezitolo nje ungene uphume nesiyuthi nje mina ngiyangena nje yabona uphume nesiyuthi nje ngeke ngithenge imaterial nje ngeke uhambe YouTube senze ngiqede iqhambe senze baba ngoba siyasebenza bazalwane so-ke ngeke ngithi uzolokhetha ayibonge inkosi fanele agqoke bemuhle ngithi lokho ukuthi kufanele ngisebenza ngithi nami kumlekelele ukuthi ukhokhele indlu amanzi phela hawu sengiyogodla igrosa nina nje bomakoti abancane manje yabomamezala khipha imali sofika siphetheni kini akusesikho wena kini ikuba kamyeni wakho sofika siphetheni uma wakho
ulimi uyaluzwa kodwa umoya kini wena wenzenjani ungenaphi engulisi ayibonga inkosi ngena nje sicela ufake igross igcwala itroli uyikhokhele iya kubo kamaka ngiwufakazi ngiyakwenza kuyenzeka baze kufanele sifundisane bese nathi emshadweni hayi mina nje ngiyamthengela umamezelo wami bakunefunction nje ngingena esitolo siyuthe cacile kuyasetshenzwa nje ayibonga inkosi asenze njalo ke bazalwana ngifisa ukuchitha isikhathi bekumningi besingakhuluma kodwa singomama bakholwayo ulimi lwabo liqondile inhliziyo nothando uyeka inhliziyo embi konke kufanele kuze kuwe mase kuyeka amakhelwane ngathi kulahlekile noma kuchithekile akamuntu kaJehova yini lokutholile naye uyayibona ukuthi indaba yolimi ihamba ibanga elingakanani soke siligade ngezikhathi zonke inkosi yomusa ingusisi Siyabonga kakhulu ngicela simshale kakhulu izandla uma eze ayohlala phansi ngiyacela ubhuti wami fundisa umkhwanazi uze eduze kwami uzobiza isipilomthetho sokugcina ngiyathoba nje ngicela ukuthi kube wena ombizayo egameni kaJesu mayiqeda ngocela ndidaba yempika sesinyakosi mayiqeda nje ubaba ize ngaphambili egameni kaJesu Hallelujah. Ngicela ungabe ngisabingelela bazalwane ngenxa yesikhathi kodwa siyabingelela abangcwele ngegama likaJesu. Ithuba engicela ukuba enginikezwe lona ukuba ngisukumise ubaba wethu ubaba uBishop. Mhlambe esasukuma ubaba mama wami mamsokhulu ngaba nesikwelete eNkulumane ithuba ngisathola kodwa indlela owayigovuza ngayo namanje nje okuyigovuza ngamvulekelwa yinto ethi bazalwane nanjoba umama wethu umama uMazitha esuka la ngamvulekelwa yinto ethi ma Church of God amahle asingabe sisakhala ngoba bushabalala nangoma Macele ukuthi bahambelana into ithi bazalwane their term of office was over isikhathi sabo kuleli office labo sasesiphelile asivume ama Church of God amahle amhlophe ukuthi isikhathi esikuso khona lento eyayishiwo makwethulwa umuntu ephakanyiswa ayilena asimphakamisi asimotivate asijabulise uma sithi this is the man of the hour we mean what we say this is the woman of the hour this is the lady and the man of the moment indoda nowesifazane besikhathi bafowethu abesikhathi bavusothi bayekele mamacele noma ushabalala bahambe sabe sekhaya kaSimle bonke bahambile ikhasa bosiphelile isikhathi sikaba uBishop JM Komete njengamanje ma Church of God amahle asifulile solesikhathi sihambe nabo isikhathi sabo ladies and gentlemen ashasa kazethu samukele baba wethu on stage it is their time singane sakazela singane isikhathi sabo mpathohlelo nkosikazi wendawo usho njalo uthini nkosikazi wendawo mpathohlelo lo nzokusho sesiphuma soma athena amancane nje angithandazanga kusekufela kodwa into engiyibonile nje uhambe kwami into ezokwenza ibandla phambili noma kuthiwa sesifundiswe umoya engcwele noma sekunjani kodwa into ezoyisa phambili ibandla iqiniso liyahlupha umuntu othi noma esenikeza ivesi kodwa iqiniso kalazi noma kalezi because abantu abangakholwa abasijaji ukuthi basingana namavesi basijaja ukuthi sikhuluma kanjani iqiniso senza kanjani iqiniso senza ngokholwa
into esibulalile sonke eboni sonke sifulana ukuthi before wenza into oqala uyibuke wena uself usibulala umfundisi ungawe umfundisi umvangeli umdungu kodwa ayishilo la enikenisi eno-self phakathi uself uyashupha ngendlela ukuthi ziyadilenta uNkulunkulu usabheka usabheka ukuthi ufanele ukuba bishop lake bishop sihambe kanjalo sihambe uNkulunkulu usabheka ukuthi ufanele noma ufanele yini ziyama chasi angicomplain ukuthi ngabe sesiphambili noma sesinjani kodwa nginayo lento ekhona empilweni yami ukuthi khona lento esidilisa njani akukhona lento esidilisa njani and even break through nje mhla umama sokhulu sisekhulumani sihambe yonke indlela yasikhuluma ashishele khulumani umama sokhulu ambize ngekhaya ukuthi mzwandi wavela ubuyisa lento ukuthi hey ngempela sihamba kancane kanje ingoba sengikhohle umzwandi ngoba soyathi ubishop sasa sibheka ukuthi ubishop uzokhaleka nebishop noma uzokhaleka yini kufanele ngabe siyahamba siyaphambili sibheka ukuthi uyahlaleka nebishop lakhe sihambe isikhathi sonke. By the way, there's nothing to get you bishop noma bishop ubishop mabe usearch of God unabefundisi bakulandayo uqaphile ubishop yakholwa ubishop holi bakhe it means ubishop uhole befundisi abafundisi abakulandayo so short wala kanje thola amabhasa 4 thola amabhasa 5 ingoba kusona lo nyanga ngabana phela into yabayenza befundisi endumo namanje into abayenza befundisi ngo Sunday school wa Sunday school namanje into abayenza bafundisi ngenkonzo yabadabeka eyayisephanjana namanje namanje la ubale ungwana befundisi wazogcina ehluleka ile nto enza ukuthi kube khona i-bishop ngaloba lo muyikhipha nje kumzalwane la njengabo ngamanazi uma ngaqala nje ungahlushwa befundisi ubishop wakhe so ngamazi confirmela lo nyaka uconfirmile ubishop Bebelo abefundisi bamlalela angishwana ngilalela ngoba intemezelo ethuma lokwane bayesenza iloko ngifuna ukushaya nako bazalwane egameni lenkosi abasekho umthuli abasekho ingane zabekhaya the true worship harvest church abasekho seyophumile bekhona lephuthuma khona onaba la bekhona ngifuna ukukhuluma ngabo akasibangiswa yini naba amen 2 iJoy Family Church ubishop uMoyeni nabazalwane baseJoy iHUC sekhona umsindazo sekhona noNdosi egameni abanye bazalwane la ngiqonde khona ngicela ukunikeza imessage bazalwane angithuthi speech le ngisho imessage uma useChurch of God useyibandla lami awubaphilongi la useChurch of God ibandla kaNkulunkulu finish the rest of things ezithe lapho ziyeke ubuholi ziyeke ubishop nekomiti lakhe athini nazo hayi wena ilo mfuna ukusho ola eChurch of God osathi ngiyiChurch of God aze awushona ngale Church of God noma sekulokho ngiyiChurch of God you don't belong here ngoba la ibandla kaNkulunkulu the rest ezinye kunobishop ne-leadership yakhe abefundisi bazodila nazo ingakho nje ngifisa ukunibonga ngimncome selokhu saya eMangethe Sunday ntambama this Sunday ntambama saya eMangethe sishilo uNkulunkulu sekhona umuntu indodana ayenzela nje soba khona zoqeda sikhona selokhu saya eMangethe siya kubaba wethu Mathaba and la kunile bazalwane khona yedwa kubeni baMathaba so indaba yokuthi baMathaba this matter yaziwa ibishop ne-leadership ebandla ngithi ngiyancoma ngoba kulowo akekho noyedwa kwamthetho ucingo oluphithile wabe benalo lezi nsuku benalento nje sixoxa
manje so ikufika umzala nje ngifonela nje akhulumele ngaziswa kodwa lesonto akekho nje okwani so okushuthi le nto ichuthini ibandla lethu selifuthiwe seliyabona manje akekho lo yedwa oyiqabeni wabatha ngitshela ubaba ngitshela akekho ngithi kodwa ngisikhulu indaba ukhuluzo ogamayo ezifuwa wazi siqale wathina sasaba nomfundisi umswele noma umswele sela ningathuki bazalwane one day uma nisole sikhozela kendlu sikhoza naye babatha nomtheni wakhe ngoba wafi washo hayi efarisa nje wathi iphinde umethu ngena niyo ngizongena nayo kuyo ngibonga ukukhula kwenu bazalwane ngoba hey lesa sikhathi ayindwe bezongena bazalwane ngicela mina ijuice ngifuna a-contemporary usaphila baba kusho yena ungangiqeda mina ngakho ngizokhuluma aze uzoma unemahloni yamazi kodwa uzoma indodana yakhe bazalwane safika ikhona amen ingaqali kuba khona enkosini nonkosikazi wakhe nezingane zakhe kodwa ngicela unitshela bazalwane ukuthi njengamanje uNkulunkulu uthi asibe senkonzweni yenhlambuluko ukolelana uma khona umuntu amthanje manje phuma manje kunenamba yakhe asebenza nami ngiyafisa nje ukuthi ibandla libe nalowo moya nje imababa lapho ngifuna ukusho nje uMCC ngamajeka nje ngoba sisahamba azasho wala namabandla athi ngiwasho bazalwane i-HUC i-True Harvest i-Joy labazalwane athi ngiwasho bazalwane isekhaya ayikho ngicela ukunikeza le message akukho nangodwa instruction ngitshela akuyoba khona isikhathi la kuthiwa lamabandla lawo atshothela abazalwane labo lamabandla kwabele akuyoba khona isikhathi la kuthiwa abazalwane therefore udecide namhlanje wase HUC ufisa ukuze Church of God mina ngizokwazi laba ngiyosho uselala phela ngaleyo ndlela ntshontsho wangu mzalwane ngoba kwesisikhathi mkambaleka nje into zakho lapha umsala ngicaba umthutho ngolo la nalapha ashisa la lawa yababophezela labazalwane futhi-ke nje ubishop umweni usiyazi mina bengifika eJoy ngifike ngibe mina angisabuzi sisama nogumente uma lapha angisabuzi nokuthi konje hlalwaphi ngeke ngihlalele nje ayimuvashile uyofuhlaliswa ngoba ubona uzophoqa usuku mina thina dinakuyithina sehlalisa abantu usifike lapha jona nje ethina abantu bazodideka nje sita yodwa so ngiyanikhuthaza oneshance yokuthi bethu uBishop Mweni unenkozo Samuel awuyi ungabe namahloni awuyi ngomtshontsha uya ngokulungisa umsebenzi kaNkulunkulu osekhaya ngoba vele kusentshontsha ngitshontsha bazalwane kahle musese vangele imfundisi lokuzotshela bazalwane abakho bazalwane kuqala abakho bazalwane batshaywana uma lapho sikhona imembers ezikhona ezisupport bazalwane ezimbili nje ezisalile kumnandi ukukhuluma unoPRO oyaziyo lento ongalali bazalwane akalali mawumthuka lo mthukube nganeno akalali wamhlaba mawumthuke nje bese kuba khona into kissing mina ngifake wena sohluleka ngiyabonga mamgobese nabonga abantu abadala angimamzondi esingidlela ngithe ngala le guard of honor ningabe sayeka lento bazalwane sekuyistandard sethu lesi mesingeza English amen siyabonga Solomon Mzondi umamgobese umkhokheli eMaritzburg engafika umqinela ngifike eMaritzburg kumfundisi osendwele ngafika eMaritzburg ngezothola abazalwane bethu ukuthi manje ibranch ayikho la bayikrithawe nakuphi ngathi mina ngeke ngizosebenza la eMaritzburg ngakhona ibranch la ngase ngiyanquma futhi ukuthi sokhukisa usafa bakwakhe hayi babagumente sayogukisa usafa bakwakhe sasikhoze time room nengane zami kwakhe kuzophumela ukhriminal ubona la kusetshenziswe ku-emergency akuyona into okhelwa
hayi ivangeli lashaya zeqini impela zeqinisa sibukani kwamgobese hey lo mama ngaqinisa ivangeli lamama we ngicela ukudlula lapho ngicela abazalwane sikwamukele lokho lenhlaka nekomiti amen ikomiti okwamanje elinginikezayo imida yami njengobishop ukuthi la khetha mina ukuthi nginikeze direction ikomiti elingahweshini uma sishinto kodwa sibonisane siphume lento ikomiti okuthi kube bangibuza zonke isokuthini ngangizobe ngime nje hambani niye kwefundisa abakhethayo nithi abangehlise ngoba ngeke ngimele endawo mina uthi ngasonke isikhathi nje ngibe ngisasathe awuNkulunkulu ngiyasakhuluma mina so ikomiti esinalo bazalwane yile lenze ukuthi kube kuhlela nje nisuke yonke lendawo ngisawusho ukukhuluma indaba sekukhuluma bazalwane ngoba thina sahamba 14 hours siwethekwini khona u6 hours osendumo khona 6 hours osejozini khona 6 hours eMawuswana before bazoqala lo 14 hours bethu akuyonto encane ngabasebenzi so ngicela bazalwane kusola manje siyaphambili nithembe ikomiti kaBishop ngicela lokho ngizomemezela noma umnombuzo ngicela uvela umbuze nje ngoJanuary ngamabomu kuloko sokusho amen ubaba nozothwala manje ngithenga ngiqedela lokhozi ngicela nombuzo bazalwane kuloko sokusho kwaloko ngizokusho ngempela uNkulunkulu kade akhuluma nami saya enkonzweni yaseshani last year uNkulunkulu esekhulumile othi ozela kweziwani kwabe ngathi akhulumanga sadlula sa December uqozela December manje akhulumanga sesikubani manje uSeptember manje uyophela unyaka uNkulunkulu usekhulumile bazalwane ngenhlanhla ikomiti sikhulumile nalo lento engiyisho iyo ofisa ukubuza nokungacatsela kahle angabuza nje mhlawumbe phika ko hayi mina ngambuza ngoJanuary ngoba lento uNkulunkulu kade ekhuluma mina bazalwane inkinga encane nje sekuyile yokuthi nazi into ezinkulu ezenzekayo uyabona njalo kodwa abazalwane bayilinde lento Sunday lo sibila kaDaleka uNkulunkulu wayikhuluma nje August last year wasekhulumile uqokozela kwenza ukuthi ingezeki sengiyacela ke manje bekhona ufisa ukubuza kama ngabuza ngwane hayi mina kuze ngingayi abantu uNkulunkulu esethi aphinde kaDaleka lapho kaDaleka ngoba masumbuze manje ukuthi indaba abazalwane bakaDaleka babese kwamashu bangeke kaDaleka ngiyaphendula ngoba uNkulunkulu wangiphendula ku-August last year kodwa ngoqokozela sangaya next week angithi by the way mhla 13 March 2022 uBishop lo owafika athi cela kuvale le ngithi amen isisimvaliwe ke bazalwane bahlonipha kwamasha ngithi so ke abanye bahlala ngenxa yokuthi kuthi kwamasha so ke uBishop usethi siyabuyela esizwe amen kasebeti uma phazamisa baphazamisa nomlalelo bazalwane why sisho sekusethuze kanje amanye teachers solandela kodwa sisho sesenje ngoba asikho answerable komuntu abantu kaNkulunkulu phela lokho kusaba isecurity nani konke lokho is under control empela sisahlula lokho zona kwesecurity amen so siyabadabeka siyokhonza ngikukhuzela kakhulu isithembu nophethelo nivela khona social media beconfirm njengoba ngisho into semphathisa kancane le yakomkhulu yabaphila ngene ekancane kodwa akusho ukuthi lento kuletha ngizoyisho nawe sayisho kwasekhona lokho uma khona kwenzeka endleleni sokwenza siyalapha siyakhuluma umuntu oinvitiwe angizofika nje umuntu oyithatha of God ngobethi yibandla sibalo wakhe uminister ubhekicela ingabe nje kusephaza mhlambe uhambo la so uthe ngiyokulekelela Bishop ukuthi sihambe yokufundisa la ukhiye ukuvula kanjani izofundisa ukhiye wakhona ukuthi nangisendawo ukhiye sokufaka abasha wathi lungizo ngithathe lento yokunqamula singene ukuze nikhonze inkosi nami nezami so isafe khona nje so uma ngasebenzeka kanjalo siye sodwa kodwa izihanje ngizikhona nje uNkulunkulu angithi phela ubaba ubhekicele ngenxa ukuthi ungacele uMbishop Shabalala
wayethi ibandla lasibalo wakhe ngithi. So ngicela ukusho bazalwane, from now on ngiyacela don't have meeting kanti ngisho. Just idolophe. Because thina siyayona ukuthi nina bebuza umbuzo. Ngabe siyasabuya. Amen. Ngeke athi sathana sekhulukile. Just kusekho. Obevibuthi sila. Siwenze ukukhola bazalwane. Ukholo wethu uqala sasinike umyalelo uthi singani singashayana. Zalalele ingane zabo zabadala. Sikwamashu manje zinye izizwe. Seyilaleleke ingane njengobuholi senzayo. Yona ibisikuzayo yona siyikomiti. Ngoba uholike sesithi ke sengabuyela manje and safe. Osabayo athanda zesekhaya. Kodwa ngiyazi la khona igayigaya impempe. Khona igayigaya nempempe. Lezi ezathi sekhulumani sisekhimbali. Zamisa igarage kusebenza namampilo kusebenza igarage. Ekseni kusa ngobothenga. Wami igarage ngalapha. Kwakusetshenzwa wabuka laba. Sebefikile. Besedlule njalo besekhulumani. So ngicela bazalwane sibe kanjalo. Uma ukhona into emfluko ukuza ngiyacela namanje umdisaleje umuntu ozothi ake sine meeting bekuthi umdisaleje wa yena lo muzo osingabuyela thabela. Labe kasabuye lo mbuzo. Amen. Okunye sikubuya enkosini kwasathela thina ngithi thathazaga awazi umsebenzi wakho phela okuwona wona and uyeke i-leadership ubishop umambishop nabefundisi benze umsebenzi wabo nabo. Uthi bethe bethitheke kube ngathi sesiphethe sonke. Aliki imali ephathwa umuntu. Yonke yeba democracy. Isibulele mabotho soba bethe bazihambela. Abayilungisi ne democracy. Ngoba noma sekutshotsha imali democracy. Noma sekwenzeka democracy. Ngicela ukuma lapho bazalwane uNkulunkulu anibusise. Ngiyayithoba befundisi. Angithatha incandaba yini. Bahlobo bethu siyikhaya ndoda anytime nimemeza nje. Sikunento esibaningi ngayo uma mina ngaphumeleli ngothumela uzophumelela futhi bangalani. Uma ubabonile bomjosi ofisa shekot uma ngase umbize ngithi angikho bese ngathumela wethu ufundisi la ngabe ngihlala ngawo yazi. Mina ngiyindoda enesibindi uma sekuyakhuluphi. So ngicela ke ningilekelele usibindi samsana nokholo samsana nokuthandaza. Ngoba kwesikhathi ke ngathi akunasibindi kanti kumusembonisa into abangayibona abantu. Kodwa nje njengamanje asibheke phambili sana. Indaba yokuzonana nokubheka ukuthi isikhambile manje. Empeleni umuntu ongathi sho ngempeleni indaba esikhundla sakabushabana nasababushabana sekhulile basi manje. Usibheke phambili sakhona. Because vele uNkulunkulu uneplan yakhe sana. Ngiyasishithi. uNkulunkulu abenzani. Lensizwa le ngifuna ishintshe yodwa nje. Ngiyazi namahloni. Ishintshe yodwa baba. Nangu hane ehleli lapho manje bengixwaye uphubani. Nangu hane ehleli lapho. Uba busokhulu uhani. Safuna somama sokhulu. Unohani. Nami sebukelile unkosikazi wami. Nami sebuhani. We mama khaya ngiyaxolisa. Nginecala bazalwane. Nginecala. Lokuthi ngisathila phela. Akaze nje afele unkosikazi wami. Amen. Akaze afele. Omunye bekazaqala ngusha ngekho lenkosini. Bekazaqala ngusha ngekho lenkosini. Bangiqondisa abazalwane lokufana ngimbiza. Sengabatshela uma sengisemoyeni akusakhona ukugumedela. Bekufanele nibone befanele sebuzokwami imkhebelo bese buzokwami. Uma yena engaboni bese buzokwami. Angisaxolisile ngithi. Kodwa senkosi siyasishisa zakhe. Ngoba kusawuphile ngezinye izinto efana ikhala kuzolwa ikhalakala kuphenduke intombazane umfana ayisekho lo mfana. Iyayisebenzela nje ngikhasethi. uNkulunkulu anibusise. Amen. Thohle. Mntama makusambonga konke nongani umama nomakethe bonke ngiyabonga. Amen. Into yokuqala nje ibonayo ukuthi ngisekonzuleni yinto engiyibonayo. Ngiyabonga. Ungibongele nangesonto kusasa. By the way, zonke zesonto kusasa. Ngisho zonke zesonto kusasa ngeke pheke ikhathi empela engala zesonto kusasa. Amen. Ngale kwalo nto ihleba komakhelwane. Abazojoka nathi ebusa bona abasayikozweni. Zonke futhi mhlawumbe khona umuntu othinekile bazalwane. Siyabonga ubaba uphakathwayo ngobuholi bakhe. Amen.
umama wasekhaya lo uMakhumalo indodakazi lo umkhwekazi lo kade ekhuluma lana umholi womama baseMangethe. Amen. Usuyayibona ukuthi ihamba kanjani. Angizokusho lutho bazalwane okuningi kodwa nje i-Church of God of Prophecy in Southern Africa isekhaya. Sikhulele khona ngiyakhumbula nje sisakhala
hamba nalezi zinto besiyiphethe. Siyacela abaholi bonke beJBMB beze ngaphambili bezoletha izipho, kodwa ngicela ukuthi iqale uma la ekhaya. Okay. Ngicela kuqala ubaba ukuswela iqala. Emva kwakhe sobe sekusuka umama bese beyalandela abaholi bonke nesipho. Haleluya, ibonga bazalwane. Ngiyakwazi-ke nxukushaka phushane mase thina ngishaya. Akukho lutho. Besicela ukudlulisa nje okuncanyana manje sisemangeze bese ukuthi dlulise nje okuncane nje lokho okuba nje umfana ubaba wethu selubaba Bishop yebo. Uzobona-ke ukuthi bamba banjeka ubani banjeka umfana nje khona ngise phansi. Seludlulisa kubaba wethu Bishop lesi sipho njengebandla branch yaseMangethe. Uzobona-ke ukuthi ubabani singaze siwiswe lempahla ngithi incane nje kanti ngasewisa amayiduru. Ngekho umfana ungabambela ubaba Bishop lesi sipho. Who is Thabiso? Come Thabiso. Ngizosengishaya isibhuku njengenkomo. Come Thabiso. Oh. Sicela sizeni baholi nje sonke sinikana amathuba singabe sacula nje siyaxolisa lapha. Ayibonge bazalwane, siyabonga baseMangethe egameni likaJesu. Sizodlulisela isipho-ke bazalwane umama wethu. Haleluya. Umama wethu uMsweni. Umama wethu uMsweni nababa uMsweni egameni likaJesu. Abazalwane baseNembele bazalwane egameni likaJesu. Sidlulise futhi esinye isipho. Amen bazalwane. Abazalwane baseNembe abadlulisela kumama umholi womama egameni likaJesu. Amen. Umama waseMangethe. Haleluya. Umholi bayedu. Amen bazalwane. Ngibingelele egameni likaJesu. Thunyiwe umama baseMatigulu. Athi bacela badlulisele lesi sipho umholi womama jikelele umama. Asebethi phinde badlulisele lesi umholi womama waseMangethe umama uPhumalo. Badlulisele lesi isipho umama umfundisi waseMangethe umama uMsweni. Bathi bacela ngibadlulisele lesi sipho futhi umama wethu uMabele Made uMamkhumete.